ma SAPS maphoyisa ase South Africa kune statement esiphumile lapha yana kuinhlaka production TV la khona ubaba uSipho Mhlongo umdidiyeli webutho lalapha ondini ubaba kaSikhova Mhlongo uSikhova Mhlongo okhona la ku TikTok baba wakhe uyena ongilalela unyenhle uthumela izinkabi ukuthi azingithungathe uma ngike ngafa maphoyisa ase South Africa umuntu ozobungibulele ngizobe ngibulawe ubaba kaSikhova Mhlongo uSipho Mhlongo uyena ke umuntu okuzobe ungibulele njengamanje ngoba uyena umuntu ophumele obala ngokuthi uyangithungatha yena nethimba lakhe nezinkabi zakhe